Sanibona. Mina nami ngizonqamulela nje. Mina okungijabulisayo kakhulu ukuthi ingoma sisuka kude kakhulu nayo. Mina nje ngisuka lapha ku1996 la ngaqala khona ukuba yigoso. Into engijabulisa kakhulu ke ukubona engifuna ukuthi sicacise ukuthi akekho umuntu okwazi kuba nombono omuhle bese ungasekwa abanye abantu abasuke beqondile eduze kwakhe. Asiqale sibuka ukuthi umcineka wayengaba nombono kodwa mangabe wathola abantu abangaqondile eduze kwakhe ngabe lo mbono awukho. Asiqale sibonge labo bantu kuqala sibashayile ihlombe. Ngizosuka ngithi Mcineka sibona namba ombomvu eduze kwakho. Usho ukuthi mabe khona eduze kwakho abadlali ngawe. Bakutshela ukuthi hamba la. Ngibuye ngize lapha kwinsizwa yakwaSikhakhane. Lensizwa yakwaSikhakhane ingibonile ke mina ngiyiphambi kwayo nje ebugosweni incane yakhula yangibona. Kodwa namhlanje ngijabula ukuthi umuntu osomabhizinisi kodwa onokukhuluma okuhle angaqhamuki nje aqhamuka ukuthi ngoba mina ngiyaziwa ngumavava ngakwaSikhakhane bese mayikhuluma davuze akadavuzi. Mayikhuluma ukhuluma into eqondile ezosiza abantu ngoba into ebaluleke ukuthi mawukhona uphambi kwabantu khuluma phela into esiza abantu ungaqhamuki njengokuthi wena uzovela ukhulume nje. Khuluma into esizwayo nebonakala ukuthi wena ulekelela amagoso ngendlela eright. Sikhakhane sakubonga lokho. Ngiye lapha ensizweni yakwaMzobe. UMzobe Mcineka inkulu kakhulu into ayenzile ukuzongena abambe igxathu engomeni kaZwelonke. Into asebenze kakhulu kuyona ukuthi umbono owavela wamagoso amadala. Le nto ngiyafisa bafowethu ukuthi imvuka Sikhakhane njengoba usukhona ubambe iqhaza elikhulu kangaka engomeni. Mina ngifuna iye la kwakufanele iye khona Mcineka. Ingavele nje ibisithathwe ngathi kufunakala ukusiza ubani. Le nto into enkulu kabi le nto. Le nto amagosa amadala khona. Amagosa amasha akhona engomeni angena engomeni kaZwelonke. Kodwa akungalandwa abantu abakhona efieldini ke manje. Inhloso yayithi akulandwa abantu abakhalayo abathi hawu thina saba amagoso ngo1982 kodwa manje sekwenzeka kahle ngomeni awusesizwa ngendaba kodwa bakhona. Akulandwe lamagosa amadala ngempela akhona azokwazi nawo ukuzothola nje ukuthi afike nje ahlale kulezo ihlalo abuke ukuthi nansi into eyayiqalwe yithina ngo1970 ngoba bakhona abantu bo1970 ababa amagoso 1980 1981 82 83 84 85 86 87 88 89 90 kuze kuzofika thina ngabo 1996 akuhlehlwe nje kuyiwe ngale ngemuva. Laba bakhona njengamanje abanaminyaka engakanani ukuthi ngathiwa igoso elibe igoso nje ngo2000 sekuthiwa liyahlonishwa. Khona amagoso amadala awaphelile noma ungaya kuphi akhona obaba abadala ngempela abaneminyaka engo70 manje abano 75 years bakhona. Ngiyacela Mzobe ukuthi ngempela le nto yokuxhasa laba bantu uyibona ukuthi yayisungulwe kanjani, isungulelwa futhi obane ukuze
la amandla akho abe nobunkulunkulu phakathi ngephuzu elikamcineka. Ngiyabonga kakhulu, angehlele ngezansi. Siyabonga.